Bekhala ibhungane namhlanje kwezinye izikhumulo zamatekisi eGruleni okubalwa kuzo eziseJimmiston naseKatlehong. Abashayeli bamatekisi babeke amakhumbi bekhala ngokuhlukunyezwa amaphoyisa ashaqa amatekisi abo. Thina abanikazi bamatekisi base-Greater Jimmiston sihlukunyezwa ibhodi. Ibhodi ifika la iphanda izimoto ezintsha, izimoto ezindala. Okay, siyavuma khona izimoto ezingekho right esimeni, kodwa okubuhlungu kakhulu aphinda bakwenza. Imoto lezi esigada ngazo umsebenzi ama-squad car yizona futhi aphinde basithathela ama-disc license, basithathela ama-light, yonke loo nto leyo. Manje ngaleyo ndlela leyo sikhetha ukuthi imoto sizimisa singasebenzi until ugovernment azasondele kuthina ukuthi ngempela kwenzakalani. Ugovernment ubopha imoto ezintsha, iphutha lelo ukuthi ubopha imoto ezindala ngoba okokuqala nje okunye ugovernment akasinikeze ama-permit. Zikhona imoto ezintsha kodwa ama-permit azinawo. That's why ke sigcina sesimile emsebenzini. Amaphoyisa omkhandlu iEkurhuleni Metropolice Department ayakuphika ukuthi ashaqa nezimoto ezisesimweni sokuba semgaqweni. The kind of vehicles that we are currently impounding, it's those vehicles that are unroadworthy, the vehicles that actually does not have permits to operate in those different roads within the jurisdiction of the city of Ekurhuleni. Iningi labagibeli lisele dengwane ngenxa yalesi siteleka. Ingane ayikhona ngisho ukuya esikoleni, kunabantu abashona kufanele bongcwabe emakhaya, abakhona ukuya khona emakhaya. Ama-taxi nawo nje ngoba wabona nje amile, kunzima kakhulu. Osomabhizinisi abathengisa ezikhumulweni zamatekisi bathi baqemeke engeqiwantwala. Ibhizinisi yethu imile njengoma kwimebhizinisi yamateksi. Asikhona ukuthengisa ngoma sisupportwa abagibeli bamateksi. Since sifike ekseni asithengisanga airtime sihleli. Asazi ke uba izothini into. Nokusebenza kwamabhasi nakho kuphoqeke ukuba kumiswe ngenxa yesiteleka seSantaco.